ngeke bagijima no-Ishmael wena lindela u-Isaac wakho ngeke ufe ne-fake uzofa nongqo wakho. Can I preach bathandekayo ekusela ukuthi uNkulunkulu no ngeke ufe khululeka uzophila and uma usaphila ngizokunikeza into oyifunayo. Ngikhumbula amazwi kaDavid athi I shall not die but live and declare the works of the Lord. Bazalwane oshabatahaya lithi iBhayibheli uma uNkulunkulu eqeda ukukhuluma naye wathi no ngeke ufe ngeke la okhalweni lwakho. Eliyezeri ngeke asenzele uthi into zakho kuno Eliyezeri abangeke bayithinta into zakho. Ingceku zakho ngeke ithole lutho kodwa ingane zokhalo lakho yizona ezothola isibusiso. Oh Shabada Hosaya Kabrosta labahaya lithi iBhayibheli mfundisi impostoli wathi uNkulunkulu no ngeke ufe ungenayo indlalifa. No, wena uzoba nendlalifa evela okhalweni lakho. Can I tell you ngeke ufe kulowo mqasho? Hayi abangizwanga. Ngeke ufele kulowo mqasho. Uzofela endlini yakho. Hayi abangizwa. Ngeke ufele ezintweni ezitemporary engezona ezakho. Cela uprofeta namhlanje ekseni egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha uthi uNkulunkulu bathandekayo no ngeke khululeka ake uphume nama ake sihambe siyobona izinkanyezi ake ufike ungibalele izinkanyezi ukuthi zingakwaqala uAbraham wathi 1 kwavela enye wathi 2 kwavela enye yathi 3 uzavela zaningi kodwa Abraham I cannot count. Ngoba uNkulunkulu into ayefuna ukuyenza ngoAbraham wayefuna kube khona into ayibonayo ngoba yikho into oyoyireceive ungazange uyibone. Kumele into uyibone qala ngaphambi kokuba uyireceive. Akube khona into oyibonayo. Ingakho mayikhuluma noJeremiah uthi uJeremiah ubonani alibonga igama lika Jesu. I undermine the power of sin. Akube khona into oyibonayo. Tshela umakoti akube khona into oyibonayo. Lo muzi ofunayo ubone ngamehlo. Le moto oyifunayo ibone. Le breakthrough oyifunayo ibone. Angisho ukuthi sikhona ibone. Akube ne-image oyibonayo. Uthi ngiyibona ngamehlo kamoya. Uma uyibona ngamehlo kamoya uzoyiphatha. Ubonani yazi mawubona ukufa uzofa. Zibone awunayo attitude mawuyibona zibone. Uma bekubuza ukuthi yini ubehave ukuthi ngiyazibona ukuthi ngiyazibona ngibehave yami into yento engiyibona ingumphumela wento engiyibonayo. Zibone ungena ku-2019 ungakafiki kodwa zibone. Bazalwane zibone imoto oyifunayo zibone uyidriver. Umuzi ofunayo ubone uhlezi kuwo. Isikhundla sifunayo emsebenzini lithi iBhayibheli impostoli athi uNkulunkulu ngoba usubonile noma uhlulekile ukubala uyakuba njalo. Ngiyakubona ukubala kubalulekile kodwa ngoba usune image sengizosebenza ngeimage. Athi uNkulunkulu okay it's fine ngoba usubonile ngicela ukunikeza ama instructions. Yeah, sengifikile. Wathi uNkulunkulu kuye verse number 8 uNkulunkulu wathi
Abraham ngithathele. Lalelani bazalwane, uNkulunkulu wathi, ungangibuzela uma kuthi utheni uNkulunkulu. No, aningizwanga imiss call. Ngicela ungibuzele seduze kwakho, utheni uNkulunkulu? Hayi, kwanzima. Ngicela umbuzo kokugcina uthi utheni uNkulunkulu kuwe? Mina ngifuna ukutshela, awubanjezelwe umuntu, ubanjezelwe ukuthi awuka respond. Hayi, lento difficult lento ngishoyo. Ngicela umbuzo kodwa utheni uNkulunkulu kuwe? Ngoba uNkulunkulu umpostoli, bapostoli bami, before I act, unikeza ama instructions. Aka act ama instructions engakayenziwa. Yingakho ngibuza ukuthi utheni suwenzile yini? uNovember manje awubanjezelwe ma devil worship, ubanjezelwe ukuthi awuka respond. Ungamtshela umakhelwane ngesingisi uthi follow the instructions. Bazalwane, ayikho into esiyenza manje osingatshelwa kuyona ukuthi follow the instructions. Ungafonela ka MTN ufuna usizo manje, uzothola umlungu akalali la mlungu lo yena sebusuku uyasebenza. Lo mlungu is willing to help you uma wena uzo-cooperate naye. Uzothi before ngikusize ngizokhuluma nawe, athi usizo lukhona. Uma ufuna usizo lokuthi press 1, uma ufuna usizo lokuthi press 2, uma ufuna usizo lokuthi press 3, uma ufuna usizo lokuthi press 4, bese ya pause. Athi kuze kube manje awukenzi lutho, asibuyele kwimenu. Alibonga igama lika Jesu. Wabathandekayo, mina ngicela ukuprofeta. Akekho umuntu okubambile ukuthi kuze kube manje awukawenza ama instruction. Impendulo ikhona, isimangaliso sikhona, i-answer ikhona ukuthi kuze kube manje awukenzi lutho. Tshela uma uthi press the button, uthi bakhelane tithi button, impendulo ushabadaya. Ungayeke nabaleke egameni lika Jesu. Uze kube uNovember, uNkulunkulu wakhuluma nawe ngoJanuwari, kodwa kuze kube manje kodwa kuthi uNkulunkulu back to the man. Bazalwane, yini elulu ukulandela ama instruction nokubuyela kwimenu? Tshela umakhelwane ukuthi follow the instructions. Noma ngayini ayishoyo anoyenza, that man is capable of making a miracle. God into ayifunayo ukuthi ama instructions alandelwe. Mina ngizokuprofeta ukuthi inkinga yethu sengebandla asikawalandela ama instructions, and uNkulunkulu akakwazi ukusebenza ama instructions engakenziwa. Hayi ngoba impendulo engenayo. Ngelinye ilanga besise restaurant sidla khona, maqeda ukudla esibe intombazane yayiseva seqedile yonke into sakhokha, yakhipha ikhadi intombazane la kaSipe yathi baba ngendlela enidle ngayo namhlanje I guarantee you ukuthi leli ikhadi enginenzele lona sekuno 50 rand. Ngathi mina ngana msengo 50 rand la. Yathi yes. Ngathi mina ushuthi sengawusebenzisa manje. Yathi no. Into kumele uyenze, kumele uactivate leli card ukuze ukwazi ukulisebenzisa.
uma ngibuza kule ngane li activate kanjani ikhadi ithi lengane hamba uye kwi website yaka Spare mawufike kwi website yaka Spare ithi go to www.spare.co.za nathi mina mase ngifike lapho yenze lathi ngane masufike lapho baba follow the instructions alibonga igama lika Jesu kodwa ngiyagarantela baba ukuthi imali isikhona bangaka abantu abalinda izinto esesikhona kodwa abafuna ukuactivate izinto zabo ukuze balandele ama instructions uthi uNkulunkulu ngithi verse number 8 ngithi verse number 8 bathandekayo ake sifunde lithi iBhayibheli angazi sebashona apha abazalwane abafana noAbraham uNkulunkulu ukhuluma ku verse number uNkulunkulu ukhuluma ku verse number 8 uNkulunkulu ukhuluma ku verse number 9 yes uNkulunkulu ukhuluma ku verse number 9 wathi kuye uNkulunkulu ngithathele isithokazi esineminyaka emithathu nembuzi yensikazi eneminyaka emithathu if I had time khona number 3 ngile ngimbona lana ngimazi ulethwa yini number 3 yonke into bekumele ibe no 3 la kanti khona indaba ina number 3 kodwa ngoba isekuseni bathandekayo asikuyeke into engi-interested ngayo ukuthi uNkulunkulu unikeza uAbraham ama instructions mawufunda ku verse number 10 uNkulunkulu akazivusela abantu abafana noAbraham abangabuzi inyama negazi uNkulunkulu mayisekhulumile ku verse number 10 ithi iBhayibheli uAbraham wathabatha zonke lezo yonke into eshiwe ngenhla uAbraham wayibelieve into esibambezela ukuthi asikamenze uverse number 9 ukuze sithole izinto zika verse number 10 kumele senze izinto zika 9 ukuze unumber 10 abe khona uma singamenze unumber 9 unumber 10 akekho ngoba uNkulunkulu will wait until you react until you respond kulento ayishilo lithi iBhayibheli sekwenzile lokho verse number 10 wamthabathela zonke lezo ekukhulunywe ngazo uqale ngoJanuary ukuteleka ukuba kwi-strike sekuyophela unyaka usese-strikeile and awustrikele uNkulunkulu strikele for your own benefit hayi bazalwane uyibambezele mina noma mangathi ubanjezelwe abakini mina ngiyanqaba uyibambezele wena nombuzo usaphuma uthi umbuzo utheni uNkulunkulu God Abraham never hesitated to respond. It is his tendency against the next intershading against it kodwa mawusuke wayenza into eshilo wenza sure ukuthi uyadeliver ungababuza oJehoshaphat ubuze oJoshua ubuze oGideon ubuze oMose ubabuze bonke ukuthi uNkulunkulu uacthe nini uacthe emva kokuba ama instructions enziwe lithi iBhayibheli uAbraham wakulalela uNkulunkulu ayikushilo wathatha zonke izinto okuthiwa akayithathe wayihlela njengoba kumele ayihlela nginenkinga yomuntu olindele ukuthi uNkulunkulu adlale yakhe iphathi yena engakayidlali eyakhe iphathi ngoba kunoma ngabe isiphi isimangaliso une role okumele uyidlale enye kumele idlalwe uNkulunkulu kodwa uNkulunkulu uvamise ukudlala eyakhe uma wena usewidlalile eyakho ukudlala eyakhe role kuyipermission kuNkulunkulu ukuthi anga-act naye wakwenza uAbraham okwakumele kwenziwe waqeda
kahle hle kwenza umnikelo sikhuluma nge-altar yes sikhuluma nge-altar waqela eselindele yamthanda umuntu olinda uNkulunkulu eseyenzile into okumele yenziwe uye hlala phansi while I've done my part seshoda wena Nkosi yazi ngikhuluma yonke lento ngizela ekuthenini uma uAbraham eselinda uNkulunkulu awangafika uNkulunkulu kwafika amanga afika ukuthi azodla lomnikelo uAbraham asewenzile uyazi namhlanje ekseni ngizothi namhlanje ekseni ngizothi bantu bakashoba lithi iBhayibheli wathi esahlele lithi uNkulunkulu kwafika amanqe lithi iBhayibheli wavuka wawaxosha namhlanje ekseni ngizothi asivukeni siqosha amanqe alibonga igama likaJesu kunezinto engaphambene imangaliso zethu kodwa namhlanje ekseni yithi noselela kavuke senza oshabadaya akavuke ekseni akasukuma ngenya nezani wehlela uyazi uNkulunkulu usihlanganiselele ukuthi sihlangane ndawonye bese kuba yilona loyo emeduze komnikelo wakhe bese qosha kunamane akekho umuntu ozokuxoshela amanqe emnikelweni wakho vuka uyixoshela amanqe yazi pastor uNkulunkulu uthi kimi angibatshela ukuthi indoda nendoda umama nomama isalwazi lesalwazi asime phezu komnikelo wakhe sixosha wasa amanqe azodla umnikelo wakhe namhlanje ekseni axoshe namanqe kunefiye ehlaselayo ixoshe kunomgabazo ofikayo kuxoshe kunecomplaint efikayo ixoshe kunovalo ofikayo uma bekubuza kusasa ekseni ukuthi benikephi cela ubatshele ukuthi besoxosha amanqe ahlasela impilo zethu ahlasela ama-fasting ethu afastela ama-prayers ethu sithathazile kulonyaka kodwa manje afuna ukubapha impendulo zethu kodwa ekseni mama umeya axosha amanqe e-ofisini lakho xosha amanqe emndenini wakho xosha amanqe kwiministry yakho That was my message. That was my message. Ngizomemezela. Impendulo hayi ukuthi ayikho. Kodwa kunamanga. Kumele siwaxoshe. Why siwaxosha manga? Ukuthi it's getting late. Can
I preach kancane? Can I preach kancane? Lithi iBhayibheli ngalesikhathi amanqe efike bese lishoni la, meaning it was getting late. Ngamanye amazwi uSathane bese eqalile ukusho ukuthi asikho lesivumelwano esokwenziwa la. Liyashoni la uNkulunkulu wakhe akafikile. Kodwa sizomemezela ukuthi ngaphambi kokuba uphele u2018 uma sesiwaxoshile amanga noma ngaba kwenzekanga ngoJanuary kodwa uNovember mama ngase siwaxoshile. Something is about to happen in the name of Jesus. Kunento efuna ukwenzeka. Alibonge igama lika Jesu masimula lithi iBhayibheli, as the sun was going down. Uyawabona ukuthi uyasala. Uke wabona ukuthi izinto sekulethe wena ngabe lento kade yenzeka. Phela isikhathi uSathane amanqe afika ngesikhathi ilanga. Yazi lefiye ngako kungenayo ngoJanuary kune faith. Ingoba bekuse ubuyitshela ukuthi izinto sazokwenzeka. Uyazi ubungenayo lefiye ngoJune. Ubuyitshela ukuthi second half yakho. Kodwa manje usukhonsela. uNovember manje. Isikhathi amanqe afika ngaso. Usathi usethelile uSathane namadimati yeke lento ekuyithola. Sebeyitholile abanye wena ngeke uyithole. Ngizothi siyawaxosha amanqe ekseni. Ngegama lika Jesu. Xosha ifiye. Ngoba ifiye bazalwane ikriphisha ifaith yokumukela izinto. Xosha idoubt ngoba idoubt iabotha amaphupho ethu. Xosha ucomplain ngoba ienga ucomplain because ienga kuNkulunkulu. Eziko nalapha emnikelweni, I've got a feeling something is about to take place. Something is about to happen. Shabada Hosaya. Shabada Hosaya. Bengisembazwane last week. Challenge wa masimula indaba ka Isaac. Ukuthi lithi iBhayibheli uIsaac watshala ezweni lendlala, watshala go dry ngoba check amafu ngeke afune nobuka umoya ngeke atshala. Kodwa lithi iBhayibheli uIsaac watshala izimo zingavumi. Kodwa into engiyithandayo ukuthi into engiconfuseayo, by the way, iyangiconfuse ukuthi asitshelwa ukuthi watshala nini. Asazi noma watshala ngoJanuary, kodwa siyazi ukuthi watshala ngonyaka wendlala. Asazi noma watshala ngoJune, akumenshiniwe. Asazi noma watshala ngoOctober, akumenshiniwe. Iyodwa into eshiyoyo kuthiwa ngawo. Aningizwanga la imizwa. Lithi iBhayibheli ngawo lowo nyaka. Kusho ukuthi indaba uthi utshale nini la ayibalekile. Kodwa uma utshale within the year, une possibility yokuthi uvuna. Ayishabada Hosaya. Ngalibonga igama lika Jesu. Ngamanye amazwi uma ungatshala ngoJanuary usengatshala manje. Kodwa isivuno sethu kuona. Emva kokuxosha amanqe ayezohlasela umnikelo, wabonakala ialtar lithunga. Sekufika ubumnyama obukhulu, wabonakala ialtar. Because every time uNkulunkulu ezokunyusela kwelinye izinga, kuba namanqe afikayo avimba your next level. Uma uhlulekile ukwaxosha ngeke ufike kwi next level. Lethi kwathi mayeqeda ukwaxosha ialtar la nyakaza,
labuya izwi. Labuya izwi. Ku chapter 15 uNkulunkulu wenza isivumelwano no-Abraham. When we are about to enter into a new season, kunezinto ezokuvimba ukuthi ufike kwi-season entsha. When you are about to enter into a new level in your spirit, kunama challenges you will never walk away or you walk through but standing guy with next level. Kunabantu kumele kunezimo kumele udile nazo la. Alibonge igama lenkosi. Kodwa immediate eseqosha amanqe i-altar lathunqa. Kusho ukuthi amanqe ayizokwenza ithi i-altar lithi lithunqa kungabe sekho umnikelo. So memezele ekseni noma sekuNovember axoshe namanga kusengenzeka noma ngayini kuwona lo nyaka ungawa accommodate ifee ungayi accommodate idoubt ungayi accommodate umoya wo complain namanje rebuke nje ukuthi uNkulunkulu usengenza noma ngabe yini. So memezele lokho mpostoli ukuthi manxusa your prayer is about to be answered. Kodwa kunezinto ezihlasela iprayer yakho. Vuka namhlanje. Uthi devil you are a liar. I chase you in the name of Jesus. I rebuke you in the name of Jesus. I bind you in the name of Jesus. I curse you in the name of Jesus. Ngilindele uNkulunkulu akulindele wena la. Ngegama lika Jesu noma ngabe usathana ufika ngayiphi indlela identify bese uyamxosha. Ulinde uthi ngizolinda la. Lethi iBhayibheli ngalobo busuku axosha ngalamanqe i-altar lanyakaza. Ngabonakala intuthu iphakama ngalelo la uNkulunkulu wenza isivumelwano noAbraham. My message was simple. Axosheni amanqe. So axosheni. Axoshe. Njengoba esefikile kusho ukuthi impendulo isiseduze. Amanqe ayisign ukuthi the answer is just around the corner. Singaphakamisa izandla zethu sime ngenyawo. Bazalwane khona umuntu engikhuluma naye namhlanje. Ukhona. Khona umuntu engikhuluma naye, khona umuntu ebengithunya kuyena namhlanje. Ibambe lento. Utheni uNkulunkulu? Utheni uNkulunkulu? You must answer that question. Noma ngayiphendulanga kumina. Akuzenza isilima noma ngingayenzi sense. Ukwenza uNkulunkulu athe kwenza. Kwakungayenzi sense ukuthi kuhambe iwayini kuthiwa kodwa abantu abafaka amanzi. Noma ngingayenzi sense kwenza ngoba kuyayenza sense kuye. Kwakungayenzi sense ukuthi abaye empini bangaphathi ibhamba aphathi indumiso. Kodwa uNkulunkulu wayazi ukuthi kusho ukuthini. Just follow the instructions and see the results. Singaphambi sandla zethu. Mpostoli ungathandaza nje baba nathi njengalokhu umoya ekuhola. Kodwa ngithunyelwe kunini ekseni bathandekayo. Akuwaxosha amanqe asehlasela. Aphezu komnikelo, aphezu kwama prayers akho, aphezu kokubekezela kwakho, aphezu kwendumiso yakho. Kodwa wokwazi ukuthi when you see the vultures, the answer is around the corner. Don't accommodate them. Uthi Maria, uthi Elizabeth mayikhuluma noMaria, ubusisiwe ngoba ukholiwe. Ngakho ke kuzokwenzeka lokho kwethenjisiwe. Refuse manje ukudoubt. Ngeke ukhole uNkulunkulu unyaka wonke bese ulahla uNkulunkulu ngonyanga yokugcina.